Angithi siye endlini ka-AJ akunjalo? Uyalikhumbula lela tafulakazi ababedlela kulo, ha? Uyabona nje ulijwayele lihlelwe kanjeya. Yonke into kubi ubukhazikhazi. Uzokhona kanjani-ke ukudlela kule ndawo yethu? Simmemele ukuthi azodla isidlo sasemina ngithi, ha? Manje yona indlela esomphatha ngayo le? Ngike ngakutshela kodwa ekuqaleni. Ngaphambi kokuba sithumele isimemo, bekumele sithenge izinto ezintsha. Buka amakhethini angcolile. Nalokho kwephukile nakho. Yonke nje into yala endlini iyisekeni nje. Yonke into isilungile yini kanti? Ngitshele phela ukuthi ngikusize kanjani. Njengoba wena ulapha namhlanje, cela uburelaxe, mina ngizokwenza yonke into. Izosebenza kanjani manje yonke lento? Ngitsheleni ukuthi ngenze njani? Lila ima. Ngizovele ngime nje mina lana nginikele umsebenzi engizowenza. Hey, Lila, akumele wenze lutho. Konke kumi ngomumo. Ngena. Ungahlala phansi, ungahlala. Aningitshele. Nihlale nidla kanje zonke izinsuku. Ngisho ukuthi uqonda ukuthini ngempela? Ngiqonda ukuthi kahle nihlale nideka kanje vele itafula leni manidla. Cha, usuku olubalekile lokho kuwena. Ukungenjalo bese uyihlalela phansi. Yini wena? Kwenzakalani? Kungani umemeza? Ngiqonde ukuthi abashada abasha kumele bafunzane bobabili. Usiko lolo. Kunjalo ngithi Khalindi. Oh yebo, sengicishe ngakhohle. Ikhanda lami ihlangahlangene. Lila. Funza ku-AJ, Lilo mzuzwana nje. Athi ngithatha isithombe. Inquma. Nazoke. Hawu AJ lisulila phela. Bhuti omdala, awumfunze kancane. Bhuti omdala, ima kancane. Mohite! Batha. Hamba bona ukuthi ubani lapha. Yebo. Cha kahle lokhu kuqondene noSisilila. Oh, ngempela. Ubani koyithumele? Ebhala ukuthini ifunde. Lila, ayifunda wena. Le ndlela ebhalwe ngayo la, kubhalwe kabi kakhulu nje. Emva wayo yonke lento ummemile lombulala edineni yakini. Uqaphele. Hey wena. Ifunde bakithi. Imbhalo omncane nje lo. Angithi AJ, ha? Izothatha isikhathi singakanani? Funda wena. Letha la kimi. Ngizoyifundela mina, ngizoyifunda letha. Hayi iphuma gogo. Ah. Ngisho ukuthi angithi ugogo akakwazanga ukuthi eze lana. Ingakho akavela ngithumele lamaflower lawa. Oh kodwa bakithi. Anisho nonke nikubonile lokho. Akuve nenhlanhla ulila wami. Unomamezala nje omthanda kabi. Uze wamthumela ngisho izimbali. Kulungile. Asiqaleni manje sidleni isidlo. Na kanjani ulambile, ha? Shweta, ulungisa kahle kakhulu. Ngithandile lokhana. Ulungisa ukudlela lokho bengikulindele. Ngiyaziqhenya ngawe. Hala. Inyim
Inyembezi zami kuyinyembezi zengwenya. Mina nje into engiyifunayo ngifuna ukushada uAJ noma kubumnyama kubovu. Futhi angiyimisele ukuthi ngishintshe umqondo wami ngalento. Ngiyakuzwa Shota. Ngiyakwazi lokho. Nami ngifuna ukufana nayo. Asithembe nje ukuthi lo lila wakhona uzohamba madosi. Bese wena uyabuya la ekhaya uzoba umamezala wami. Lila, ngena. Ungangena uhlale phansi. Kalendoza. Baba, yini lena? Fanele nginginikeza okuthile. Yini manje le baba? Ngizochaza. AJ. Selokho sahlela umshado kaLila kusukela esasemncane. Bengifuna vele ukuthi umshado kaLila uqophe umlando. Ingakho ke manje ngifuna ukutotosa indodakazi yami noma umkhwenyana wami ongenani ngakho konke kusemandleni. Lela, lokho kwakho. AJ, lo nomgexo ka Makalila. Futhi beklala kwisifiso sathi ukuthi Lila uxoka lomgexo emshadweni wakhe. Bengeke kwenzeke ekuqaleni. Ingakho ngimnikeza manje. Hey. Ngicela nje umzuzwana. Oza. Umzuzu. Ngicela ume kancane. Yini? Awusho phezukwane. Awusho uzonika uLila lomgexo ofana nalo? Ngithi uyakhumbula ngekathi sivakashele lapha kwaAJ. Wabona ukuthi lapho uLila azohlala khona nje kwakhiwe ngegolide yonke indawo. Baba kaLila mina ngicela ukukubuza okuthile. Baba kaLila, ungakhathazeki kakhulu ngabanye abantu. Ngoba yonke into esinikezwa abazali ayivi ibalekile. Baba, bengicela unginikeze leyo necklace. Ngizoyigcina njengesikhumbuzo sanomphelo sama wami. Kumele ngikunikeze okuthile. Ngicela uhlale phansi. Hey, hayi bangidinge lutho mina ningakwenzi lokhu kube serious. Ungakusho lokho ngiyacela hlala phansi, hlala phansi. Ungahlala. Ngikuthengele lokho. Cha, ngempela ngikudingi lokho. Ngiyacela. AJ kungani usho kanjalo? Asikwazanga ukuthi sikuthengele lutho ngomshado wakho. Ngiyazi ukuthi lokho kulula. Kanti futhi nendlela enziwe ngayo ilula. Bengicabanga ukuthi umuntu ofana nawe futhi ukulelise ngalakho ngeke akuthande lokho kodwa ake ngiphinde ngikutshele lokho. Ngicela ungayilethi inkinga zemali kwingxoxo yethu. Kanti ke futhi nami ngumuntu nje njengawe. Ngiyacela. AJ angizama ukuveza inkinga zezemali kodwa ke iqiniso lithi angikwazi ukwenza ngathi nginayo. Ngisho ngathi wangizama kanjani kodwa ekugcineni kuyafela.
Hallo, ubani okhulumayo? Sengikutshela amahlandla amaningi kodwa ungikholwa, ha? Ngikutshelile ukuthi uAJ umbulali. Wakwamthatha wamyisa kini wayodla isidlo sakusihlwa. Wena tshela mina ukuthi ungubani. Ufuna ngikuthembe kanjani mina ngingalazi ngisho ukulazi igama lakho? Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.